Mbukeli weMakhiwa TV lokhu siqhubeke njalo usuku namhlanje luyinqopha mlando khona la ebaqulusini njengoba wazi ukuthi bekuvulwa nje imoli enkulukazi la ebaqulusini iPrincess Umkabayi njengamanje ngimnomhlonishwa imeya yase Zululand Mashobane asikubingelele siphinde sikwamukele noma kanjani kuMakhiwa TV. Ngithokoza kakhulu ngiyababingelela nababukeli nabalaleli abasemakhaya beMakhiwa TV. Mashobane namhlanje sila endaweni yasebaqulusini nokuyindawo engicabanga ukuthi namhlanje ibhaliwe emabhukweni wancela ukuthi kuqophe kumlando osukwini namhlanje zu-30 ku-October kona lonyaka 2024 ukuthi cha nakho kwenzeka into enhle kangaka khona la ebaqulusini. Mhlambe ungathini nje njengomeya waseZululand ukuthi nje cha nakho uqophe kumlando ebaqulusini nendawo ekuyona seZululand? Ngempela uqinisile mothi uqophe kumlando ngoba uma kuthiwa kuqophe kumlando kusuke kushiwa into engakaze yenzeke akaze imole engaka ivulwe la eFriday noma ebaqulusini. Kodwa ke ngifuna ukuthi kimi personally kungithinta kakhulu ngoba lento lokho yasungulwa yimi ngo2007 ngilihambile uhambo kunabaholi engangiliqale nabo abangasekho abanye emhlabeni abanye bakhona kodwa basekho ebuholini. Lento eyenzeka namhlanje yiphupho esasiliphuphe kudala. Ngakho ke mina personally ngithinteka kakhulu ngoba yinto engangilokhu ngiyifisile. Baningi bebesala endleleni sihlangane nama investors abuya silahle endleleni sihlangane nawo abuya silahle kodwa kuthe kugcineni ngagcina ngibathola abantu ngempela abathembekile abawuqalela umsebenzi waze wala njengobula namhlanje. Enye into enkulu kakhulu ukuthi le moli iqanjwe ngoPrincess Umkabayi. Yini ngulumbanise lo mkhandlu ubizwa ngokuthi abaqulusi. Igama elithi abaqulusi laqala kumntwana omkhulu Umkabayi. Uyena owalisungula leli gama ukuze lize libe khona. Manje ke endaweni la okubizwa khona igama lisungula sekuvulwa imoli ke manje futhi ebizwa ngayo kuyo futhi indawo. Ngakho ke umlando ngempela omkhulu sijabule siyethemba ukuthi izingane zethu abantu bazowathola amathuba emisebenzi ngoba leyo nto ebaluleke kakhulu ukuthi izingane zethu zicoshe zingabi nestress zize ingene ebugebengwini. Siyakubona uyimeya manje yaseZululand kodwa futhi awunakho ukuphakama ukuthi uzogqoka insudu ngoba nakho uvula uPrincess Umkabayi wangena shi emabuthweni siyakubona uyagiya ithini lento kuwena? Into lokungazalwa kuyo. Ngeke ngishintshe lokhu kobumeya i-deployment nje ngithunyiwe kwathiwa ngiyosebenza kodwa ubumina angikwazi ukujika futhi angikwazi ukuphakama ngiphakamela abantu abangikhethile. Yibona ukufuna bangiphakamisa angisoze ngaphakama ngisebuthweni ngiyinsizwa kodwa lokhu kwanamhlanje bekukhuluma ngomntwana Umkabayi. Umkabayi akaze ayigqoka isudu. Umkabayi waye egqoka isidwaba. Ngakho kuma sikhuluma ngomkabayi sikhuluma ngesintu sakithi. Kufanele sibonakale sithini. Yingakho ke namhlanje ngithe ngeke ngiphume kwi-theme yalento eyenziwa namhlanje. Mashobane asibonge isikhathi sakho kanjalo nethuba osiphe lona namhlanje kusuku lwenqopha mlando. Siyabonga kakhulu Mashobane siMakhiwa TV. iMakhiwa TV ngiyacela ukuthi iqhubeke njalo ibe phakathi kwabantu ngoba umlayezo lo ewedlulisayo uyabasiza abantu kakhulu bayasizakala. Ngakho ke qhubekani ningami ningxenye yokwakhiwa komnotho la ningxenye yokusabalalisa indaba ezinhle ningxenye yokusabalalisa indaba ezimnandi. Ngakho ke nasenhliziyweni yami nibahle nimnandi. Siyathokoza. Thokoza mina. Siyathokoza. Ngiyabonga.